Namuhla bokusixoxa ngendaba yokukhipha isilwane. Uthi sikhishwa kanjani isilwane? Futhi ubona ngani ukuthi siphumile? Ubona ngani ukuthi unesilwane? Ngabe isilwane siyaphuma ngeziwasho? Okanye siphuma ngomuthi kuphela? Siyaphuma ngokuthi ungene ibhavu ngokuthi ukhulekelwe? Akukho isidingide lo daba nje namuhla. Iziwasho ikakhulukazi ziyasichelisa isilwane. Siyachela kuwena uthola ukukhanya nje. Azisusi permanent. Futhi noma ngathiwa kwenzakalile lezi washo zasibulala isilwane. Umthakathi lona obeka kufake sona lesilwane okanye isipoko ngoba into e1 nje leyo ikhishwa ngokufana nje. Ungabiza ngesilwane, ungabiza ngesipoko, ungabiza ngomkhovu into e1 uma uyikhipha ngokufana nje. Umthakathi lona suka akufakile yona lento. Uphinda ayivuse futhi ayibisele kuwena. I-disadvantage yokusebenzisa isiwasho ekukhipheni isilwane. Ningizwe kahle, angithi asiphumi. Kodwa ngithi akusinto permanent. Ngoba ibuyela lesilwane noma lesipoko sizobiselwa kalula kuwena nabe kusetshenziswa isiwasho. Ngoba ngeswasho ikakhulukazi nje uzongena ibhavu ozogezwa emanzini ahambayo. Uzofutha ugeze insuku ezintathu ukhanyisa amakhandlela lawo ubeka amanzi lawo nje. Siyachela lapho. Futhi ungaphupha after 2 or 3 days ukule process leyo ungaphupha usibulala noma uphupha kufa into encane. Kodwa njengoba ngisho ukuthi umthakathi still uzosivusa sibiyele kuwe. Iswasho asikho that effective ekukhipheni isilwane. Lo iswasho siyasebenza kakhulu man, kakhulu. Ngoba noma kuthiwa umuthi uvaliwe kuumthakathi uyakushaya uvala umuthi uzovula ngaso iswasho kuwena. So angidiscredit iswasho. Kodwa isilwane angeke usikhiphe entirely kumuntu ngebhavu unless lo muntu uzohlala ngena ibhavu now and then until forever. Yeah. Lapho singakhuluma ke. Kodwa umsebenzi loyo. Futhi angeke ukhiphe isilwane emanzini. Ngaba umfula, ngaba idamu noma ngaba amanzi ahambayo, angeke usikhiphe isilwane lapho. Uma ngathi unawo amandla nje ungazama usichelise nakhona kureke ukuthi usichelise ngoba asiphuma senze kulutho lapho nje. Into ephilayo phela lena into evusiwe. Indlela yokukhipha isilwane iyodwa. Ukusingcwaba. Ukuthi uma ngabe usiza umuntu umbe umgodi usebenzise imithi ethile emhlophe nemnyama ukusidiliza. Ngaba isilwane, ngaba isipoku, ngaba lento ephilayo njengokomoya, lena otetiswa yona noma lena ombathiswa yona. Uzoyikhipha ngokuthi uphinde uyingcwabe ngoba yinto yavuswa. Yinto ephilayo, yinto eyayo kumnikazi iyo report ukuthi wena manje ukusiphi isigaba sempilo, uplan ukwenza ini. Bese then yakuphazamisa kuzo zonke inhlelo zakho. Nangabe ususa isilwane noma usidilize emntwini, umuntu umgeza kabili. Umgeza kabili ngesikhathi esisodwa ngosuku olulodwa. Uqala ngemithi eminyama nezibovu, ugcine ngemithi emhlophe. Le mhlophe sibe sikhipha le mithi eminyama nezibovu, mari focus yethu kakhulukazi ikule mithi lena eminyama. Then lapho ubusuku ba that day bakusiza ngokudiliza noma lokukhipha lesilwane kuwena. Kumele uphuphe man. Angeke uhlale ungaphuphi ungcwaba umuntu othile ongamazi. Angeke uhlale ungakuphuphi lokho. Nangathiwa ukuphuphi kuyathula nje, nibuye ehlane
nibuya kudiliza kuyethula nje kwenzeke next soniyalala normal nje. Hayi kusuke ngenzakanga lutho. Umelaphi lona osuka kusiza usuka shaya iqeleni. Nangabe ufuna ukwazi ukuthi isilwane isikhishwa kanjani imithi ongayisebenzisa noma ke unenkinga nje kudala uhamba bahluleka ukukudiliza noma ukukhipha isilwane. Nazi inamba lapha yana. Shaya inamba ubuye sixoxe. Sizokusiza kulento leya.